uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Emini ezikaNkulunkulu laphana kuLuka, amadoda ayishumi ayinochoko elithatha mayibona inkosi uJesu athi zihawukele. Lithi wathambani noziveza kubapristi, bathi besendleleni bahlandululwa enyameni, kwabuye yodwa yazozilahla phansi ebusweni bwenkosi uJesu, yathola ukusindiswa komphefumulo. Inhliziyo yami izothakwanele ukukhululwa enyameni, ukusindiswa enyameni, nokuba nezinto ezibonakalayo kodwa umphefumulo ungasindisiwe. Uma ibuya inkosi uJesu izolanda ibandla, izolanda abantu abasindiswe emphefumulweni. Akwanele ukuthi inkosi uJesu yangisindisa ngigula kanti umphefumulo wami awukhululiwe, kodwa kumele sihambe sikhululiwe nasemphefumulweni. Iyodwa into esibophayo isona esithandela kangaka.